Inkosi Umdingi wasuka wayobikela usakwabo uDinizulu ukuthi namba abantu seziyaguqelana nabantu nabelungu abantu abayidingi lento odinga ukuthi ubheke uhlole ingane ayizele balekani uthi Umdingi balekani nina nonke inkosi isikhona balekani nonke sekuyahlakazekwa funa uqaphele lelo gama ukuthi ngizwe kahle balekani nonke ngikuzwe kahle seyikhona inkosi kube tu uzala amantombazane lo muntu ayikho inkosi la manje ke isitholakele balekani umqala koqilo umqalo baqilo sigcina into ikude intambo singamthinti isithinta abasemumva ethwele ubukhosi bukayise Umdingi ubalekani lo ubehlala lapha ephekelwa zonke izinto into eyithandayo khuleka ezala ngithathe into zami mkhulu bengicela ungiphindela futhi ima kancane nje ngifuna la ebongweni zakhe ubalekani kancane nje kancane bengicela ungiphindela nje ibongo ubalekani umgqala koxilongo ungalo simaqilocilo sigxila into ukude intambo zingamthinti thinta abasemuva ethwele ubukhosi bukayise Umdingi yibongo zakhe ke lezi balekani lo iyona nkosi leyo okuthiwa ibalekani mase esesuka kubaba eseyobikela uzakwabo uNtasheni uDinizulu napa belungu nabantu manje seyiguqelene kwenzeka lento eyenziwe abakwaZondi wahamba wabuya sokomile sokusele ondlwana 1 2 3 lapha le ndawo leyo isuke esikhodi izizoshaya lapha ngikutshela ukuthi lapha lenkantolo umshwadi babehlala emzini wenkosi Ohaheni Oludla Lungaqedi bedla bonke Ohaheni Oludla Lungaqedi aluqedwa abanye osihlangu singathwalwa inkosi sithwala ngamadoda izidabale zibongo lezi Umdingi lo Umdingi lo uyadliwa nje kuqedwa ungathi mawuya lapha uthi uzofa kuphelile ukudla akupheli into nje ngoba kuqhamuka ngapha uqhamuka bonke kuzala kuzothulwana inyamazane bese ngemhlobiso uza nenyamazane bayithwalela inkosi uyadliwa nje Umdingi ke lo isihlangu sakhe sithwalwa izinsizwa isihlangu isihlangu sakhe lo esithwala izinsizwa hayi yena akasithwala uyahamba nje nina nithwele nithe isihlangu sakhe ke leso isihlangu sithwala zinsizwa sithwala zinsizwa lapha kuyadliwa nje ke akuqedwa ngoba njengoba nifikile nje nifike nenyamazana esizofa bulawe lapha sihle nalo abawufika ukuthi usuhambile wena into engenamsebenzi walutho bafika abanye siyadla la lokho sithi Umdingi lo ukanoguyela lo oguyela izinyamazana engithi mangithi besadinga ukuthi lapha ke sebezingane angilitholi igama lalomuntu ngoba kuthe mayiphuma impi igudla umngeni ingagudli
kule ntaba le ezolunguza emgungundlovu ikhuphuka ithimbi kanoguyela Yeah. oguyela izinyamazana umholweni isigodi sethu size soshaya umngeni size sidundubale phezulu iphasiwe intaba kayikhondwa leyiza nehlamvu zezulu ya bese kuba umngenyana bese kuba ke umngeni uze kule nkantolo engapha okuthiwa konobamba Onobamba yeah. umuzi kaNgonyama ongasalanga kumpongo elisuthu wayeza la umuzi lo le mizi yehle njalo ize keyoshaya lapha inkosi ebigcine ngaphansi iziyoshaya emthonjeni womvoti yehle igamane umvoti